Luke 23, verse 46. Verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Funda futhi mfethu. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Glory to Jesus. Jesus. Now bafowethu sesiyavala seniqedile. Ngizomemezela nje weprofeti womfethu ukuthi khona indoda eyafa. Glory to Jesus. Now into engize nayo nomfethu ithi uJesu mfowethu azange abulawa ukufa. uJesu bafowethu ngisho sebemshayile, ngisho sebemenze konke. Emfoka Philip lithi iBhayibheli mfethu washaya wangaba nasimo sakubukeka, washaya mfundisi imyolwa igazi laphela emzimbeni, washaya uJesu waba ihlazo ngenxa yethu, washaya uJesu waba yonke into thuso ungayicabanga, washaya uJesu kwaze kwafika esiphambanweni, wabethelwa, wamemeza, wakhala ezubhlungu, woma, kwenzeka konke. Kodwa ukufa azange kwamthatha uJesu. Nginika umuntu oyedwa Prophet Vuyo obengashaywa njengoJesu aqhubeka aphile. Wabangekho ongawashaywa waphila. Kodwa sithola uJesu eseshayiwe njalo thuso, ukufa wahluleka ukufaka thuneni, ukufa wahluleka ukumthatha uJesu, ukufa wahluleka uqeda ngaye, ukufa kwaba namandla. Ngishukufa bafethu umuntu Prophet Vuyo uthesha umphakathi kuvela kuphele ngayo, kodwa le ndoda yashaywa yahlatshulwa kwaphela ngayo, yaqhubeka yathola isiphambano, igazi limasakho kisamsipheni, uphila umasakho kisamsipheni, wasithatha isiphambano waliwa naso iGolgotha, waqhubeka uJesu waphila, wangafa, kwenzeka konke, wangafa, kwenzeka zonke izinto, wangafa, kodwa ukufa akunawo amandla. Uqeda uJesu usamemeza nasekhotha konke, uthi Baba, ezandleni zakho I commit my spirit. Ngizomemezela nje, ayikho into enamandla uqeda ngawe, ayikho into enamandla ukubulala wena, ayikho into enamandla uqeda ngento zakho, ayikho into enamandla yokubhubhisa kokusheshe kuwe. Hayi bafethu, wayibona thina, waqhubeka waphila. Awukhona kodwa zoqedama, sizomemezela uJesu nje, sizomemezela uNkulunkulu Baba wethu nje, sithi wena ngasesiyazi akukhona kodwa akakusiphuphisa. You take our lives, you commit them unto you. Sithatha ukuphila kwethu sibeka kuwe, kuba sesiyazi ukuphila kwethu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Sesiyazi noma ukufa ngeza ukuphila kithi kuNkristu, kodwa ukufa kuyinzuzo. Sibheka ekhaya, sibheka kuJesu, ekuqalise nokuphekalise wakhola wethu nakuJesu, nakuJesu, amahlula ukufa nakuJesu, nakuJesu, nakuJesu. Wakati unayomemezela ezandleni zakho
ubatshela nokuloyayo kuthi lalela bafethu hamba nohlanganisa hamba nodidiyela saphathi ngcono ukufa anamandla nehayidesi anamandla anamthakathi ayabathakathi anabaloyi ababathakathi nisebangalethi impundulo nisebangalethi andakolose nisebangalethi baleyibhoke akhona kodwa akuyakothakathi kokuphila wethu kokuye uKristu kuNkulunkulu mayethatha ukuphila kwakhe athi mama esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami wayengenzekela yedwa wayenzela mina nawe khona sekuphelelisiwe khona sekufasiwe khumbula uJesu esolanda thina ekhumbula iGolgotha sengaze sibuye wathi baba finish nabona ukuthi yabanadi salalimi ngoba ngihatshiwe bakenile ngaphakathi salalimi njengoba bengimishe baba uphila wami nophila wabo ngibanga kuwe banga bakho bese kadile mfowafika usathane manje uyaqeda ngayo kadamasu uphila wethu kufihlwa kuKristu nalebhoboza ohlangothini ethi Eloi lama sabakatana sasikela thina sibasha siyabuye siyaphakathi siyahlala nawe athanasi wayanazini kuthi mina nobaba sibuye abanye abathanazela nabo laba ababebuye wayebafethu savulela umnyango ahlangothi mnajesu ukuze singene naye kuphuma yaparadise akayiwanga yedwa Filipu nangihlezi kuye ngiyacabanga mume wayehleli Filipu okuyahlala enhlizweni okuyahlala ebhozweni ngoba ekugcineni kwakho konke yithi lawo mzimba akaKristu siwa lawo mzimba akaKristu kwaphetshezwa thina ukuze sikwazi ukuhlala noNkulunkulu wayebafethu ngemikhokelo yesono umufa kwamele siyofa emanyaleni ethu ukuze sikwazi ukuyohlala naye owasiphakamisa wasenza sahlala namakhosi bafethu sasingekho embusweni wasithatha uJesu wasidinditha ayibafethu sasingena ezulwini sasidinditha izibotha eyasifaka in the council imiyodwa umzimba wakhe owabhotshoza umzimba wakhe owashaya umzimba wakhe owamaqeba ngenxa yamnawe wabhutshiswa ukuze sikwazi ukufika ungavumi uhlala usathane unendawo uJesu lomnyango uvulelwe wena lapho ehlangothini lapho igazi namanzi ngawindathi uJesu wazami mina nonke engikhatheleyo nemsindwayo yakungithwalela ngakhumbula mfaka Filipu mayephume ethuneni lithi iBhayibheli bafethu wathi ethi uyamthinta uMary wathi ungangithinti angayi kubaba ngoba bafethu ubengakakuyesibika kuNkulunkulu ubengakasithathi ayesibeka kuNkulunkulu ngoba ukuphila wethu kukuYuKristu ngoba ukuphila wethu kukuYuKristu ngoba ukuphila wethu kukuYuKristu sifihliwe noKristu
uNkulunkulu lento ngiyiphilayo angiyiphilali mina ngiphilela yena owahlatshwa waphela wafa uJesu igama lakhe. Wafika ekhuluma esiphambanweni ithi iBhayibheli bazalwane ngehora leshagalolunye uJesu wakhala wathi Elohi Elohi lama sabachthani athi uNkulunkulu wami umshiyelani na. Hayi bazalwane uJesu was the first time bazalwane efila usilo uNkulunkulu. Hayi bazalwane samuzwe ekhala ephembele ikhulu athi Elohi Elohi lama sabachthani athi uNkulunkulu wami umshiyelani na. uNkulunkulu engamshiya wabethanda ukumshiya wayemshiya ngenxa yokuthi eyolatha mina nawe esilapha esonesethu esilapha emanele lethu esikhulula ekuwoka amahlo esono Elohi Elohi lama sabachthani uNkulunkulu wami umshiyelani na. Lithi iBhayibheli lisekhaya ngenkathi uNkulunkulu emshiya lithi iBhayibheli bafethu ukuthi uJesu mayikhuluma kahle uthi mina ngabangcwele uthi ngaba isono ukuze nina nibe ukubinga kwaNkulunkulu ibingasekho indawo uNkulunkulu la athola khona ukubinga kwakhe ngaphandle kokuthi amshiye uJesu ayongena empini ngoba umuntu ngaleso sikhathi isono sonke sasifakile uJesu ukuze umuntu noma sendaweni ephasi angawulunga kaNkulunkulu. Yingakho mayesehamba unjani ezulwini ukuba imizimba yenu iyitshambeni ungenanini uNkulunkulu ukujula ngenkathi ememeza ethi Elohi Elohi lama sabachthani yagijima uNkulunkulu yashiya izulu naphakathi lakhe wayohlala empini ngoba yikho into ethokozisa uNkulunkulu njengokuhlala empini ungakethi abandi empini and I in you ngoba yikho indawo engcono ayikho indawo emnandi uNkulunkulu akaphila kiyo ngaphandle komuntu usakuwe umemezile wathi Ali lama sabachthani bacabanga ukuthi bezumprofethi wenatsha kodwa ubabheka uNkulunkulu embona ezemhlabeni ayongena kumuntu Ali lama sabachthani uNkulunkulu kumuntu akahlali kwelindawo akahlali ehlane akahlali ey'ngozini akahlali ey'nkukweni akahlali ebantwaneni uNkulunkulu uhlala kumuntu noJesu esizombebezela utholakala empini noJesu. Abafethu sisengembazela indoda ehlazo. Haleluya. Lithi iBhayibheli nangoba uMose waphakamisa into kethuze ehlane lithi indodana yomuntu imele uphakamiso. Sizophakamisa indoda emanxebanxeba indoda eyanqoba ithuna wathi ukufa sekufikile asangathola amandla kuye ngoba bazalwane ukuphila sehleli kuye emzimbeni wakhe. Lithi iBhayibheli ngosuku lesithathu wavuka bethi besombheka ethuneni yafika ingelosi nathi nimfunelani ophilayo kwabafileyo hayi bazalwane hayi inkosi yethu nangoba ithula hayi bazalwane nandaba ukuthi wenzakalani empilweni yakho. Hayi bazalwane uNkulunkulu sikhosi indoda enqoba ukufa enqoba ithuna kuyakusekho ufa. Siyathandaza
liyashempa igama layo ngendlela eyiphukuphuku ngayo. Yake yazama ukuzenza inkosi yami kodwa yafa zange yavuka. Kunendoda eyiphukuphuku uProfeti Vuyo ebizwa uMikhayeli ezenza inkosi yami inganamandla kodwa yonke indoda enamandla wenza wonke futhi necebo layo lingezinhle lutho. uJesu igama lakhe sizobemezela yena. Bakhona uPaul kodwa banamandla, bakhona uMuhammad kodwa banamandla, bakhona uNkulunkulu nje kodwa banamandla, akhona amadlozi kodwa banamandla. Iyodwa indoda eyafa yavuka uJesu igama layo lisho namadlozi afile abavukanga. Yodwa eyafa ephilayo uJesu igama lakhe. Akekho munye, akekho munye, munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Umuntu uKristu Jesu owanikelwa abeyinhlawulo yabo bonke abaphilayo ukuze wena nawe ophilayo ungabe usayiphilela uphilele wena. uJesu igama lakhe singena mfundisi uJesu igama lakhe. Asimendeni sonke igama likaJesu. Shaya izandla zakho. Jesus, Jesus. Just close your eyes for a moment.